uphuza imali empesheni somdala. Hayi ncenga ubani ucengele lo bani. Amncenga uzoncenga ubani. Phusha imali empesheni somdala. Alright. Sanibona ingane zakwethu. Nginamazwibela la engifuna ukunazisa wona nje. Namhlanje ekseni ngiyavuka phela. Yabona ngiyageza njengenjwayelo. Ugeza lokhu sekuba insala yavukela umchilo wesidwaba. Yenza. Into vele le esiyenzayo singapheli mandla. Beza into leyo. Ni gift phela ngoba ngikhuluma nje ni gift ngoba ngiyakude nalendaba. Beza into leyo. So uma ngivuka ke namhla ekseni yabo ngiyageza nje umuntu phela athi umuntu uyageza angazi abangagezi kodwa nje izinto engisenzayo ebusweni mondise sawubona izinto engisenzayo ebusweni amafutha oil tissue oil izinto kanje sibonge mondise mandla inkosi mkhwepho wala kambani yezo nto leyo. So ngapha eceleni ngiphethe i-tissue oil. Ngapha eceleni ngiphethe amafutha engizowafaka ekhanda. Hey. Amafutha la ngizowafaka ekhanda i-olive. La amafutha lawa ofaka kanjena bese ucindezelo bokuyi scalp bese ke wenza ke le nto leyo. Hayi ke. Qhubekani phela ni gift ubawuthekani mashi. Yini ngisebhizinisi nginjalo ke ngenza le nto leyo. So uma mala wenzuza uma angazi ikhanda lami futhi livele liphambana ngaleso sikhathi ngizibona sengisqueeza amafutha lawa eyinwele esandleni and okay ngoba vele ngifuna ukwa apply ngendlela ehlukile namuhla hayi ingqondo yami iyangitshela ukuthi hey baba sibonge mondisi ingqondo yami iyangitshela ukuthi hayibo lama futha wasqueeze esandleni njalo kumele aye eyinweleni hayi ebusweni. Oh bese ngiphamba futhi yabo bengenza into eziningi ngesikhathi esisodwa ekhanda lami ingqondo ithi cisha igiza yabo so ngwabhixe bese ngithi yabo la ekhani phela hawu bakithi bese ngithi izandla yabo esikhundleni sokuthi ngiwayisela ngiyibona izandla seyiphela la yini bayise ngizwa sekuthik ebusweni ngithi wrong mafutha yes sengithatha amafutha wrong ngabhixa ebusweni yes ngizibuso sobuqinile ngithi manje yes fast ngithatha yabo nje thawula la manje ligcwele amafutha amaningi kanjani ngoba ngigcine ngithula izandla ngithula nobuso ngabuhlamba ubuso yezo umuntu bezofika phela la yabo inwele bezizokhula la ebusweni futhi ke phela ngaphela angithi ke hey mondise ngicela uthathe ama rose lapho please. Hayi ke ngisukuleke ubuso bese ngithatha ike i-tissue oil ke uyabona inindeke ke ngani ngibona ngicephezela nje tissue oil ngazothi ngifuna i-kit ngifuna i-kit yokukhipha ama ingrown hair yeah. Bese ngifuna umuntu ozobuye ezongikhipha ama ingrowns anginawo la kodwa ngifuna nje umuntu uzoza le nto le so cute so much sibonge mondise awubakile yini yes sibonge mondise bese ngifuna umuntu engizolala nje ngomhlanje ngithi bese ehlala ke la ezento leyo
ethi lapha ebusweni yebo ngifuna ngazo wethu ukuba bushelelezi ngibushelelezi esikhumbeni sami but ngifuna ukuba bushelelezi even more yebo ngifuna umuntu othinta ubuso bami ayisho ukuthi hayi no mfethu hayi ubuso bami soft yes isikhumba nje sami in general it's very soft yebo bakithi so ngiyathanda ukuthi ngicela ni double tap phela iscreen how yini not much how ngifuna ukuba bushelelezi ngithi nje manje ngibona oh my god yabo nje angisense filter mina manje nami estradini ngibona nje yimi lo angisense filter uNkulunkulu wami nje ngiyimshi yezo ngenzela ukuthi uma kwenzeka ukhetcha ungaphuthi uyabona umuntu ohlukile anakwethu hey ngaphuthi hayi ngobona umuntu ohlukile mina nje I'm one people yes in many person yatheri nondo phela bethu kuningi phela iPhone 15 bethu yinani manje uzo connecta nini nama-back kanjani manje hamba kahle ngiyaphi sangixosha manje anginuka mhla nginconywa left and right oh my god you smell so good oh my god khona the you smell like something that I can eat ngathi oh ubuza in pilo oh yaphila ukhoje ngathi I can eat you ngathi hayibo uyangiharasa lo nemsebenzini hayibo khona okawathi empilweni yami you smell ready to eat athi ready to eat yeah you smell like fresh bread hayibo kanjani manje ngeke ayinziwa le nto le hawu no kaze uyabona uNkulunkulu usemazulwini ngiyacela baba my god anyway elapho nje kaze bengifuna nje ukunishayela indaba ukuthi ngiphambanisa ama-rose how uyabona nganza wethu uma kulokho kungibhedela kanje ready to eat uma kulokho kungibhedela nje ngizophoqeleka yabo kozothando uma kulokho kungibhedela ngizophoqeleka bo ngane yakwethu sibonga ngizophoqeleka ngane yakwethu ukuthi ngiphele ngibe yiplayer ngoba kuyangibhedela mfowethu yazi mfowethu mina uNkulunkulu wami ngizoba umshayi wena ngithule nje ngiyabuka ngithi mina uNkulunkulu what are you trying to do to me well ngoba bathu yazi bathu mina ngizilungele ngane yakwethu my god ngizilungele yes and manje ngizogcina ngenza izinto la Rachel Pendile bakithi awu bakithi ngiyakutshela mina yazi wethu mina ngizilungele ngenza wethu indlondlebele bakithi so nje ngiyacela nje siphathane kahle nje Nkosi yami mina bathu ngiyaziphilela nje yezwa ngiyaziphilela ngaza kwethu mani no lento ngifuna ukuthi there's only one Madleka yes there's only one Madleka akekho omunye uMadleka okhona hayibo waqhuzuka hayibo waqhuzuka umuntu wasebuwala into emkhuzulile yathata there's only one Madleka akekho omunye uMadleka okhona yimi nje phela so wena modi khona umuntu okuskena imali othi uMadleka hayi akumina loyo hayi mina into mangicela ngiyacela nje yabo
angeke nje sekuthiwa mina ngidayisa amafoni ayi into nje engiza nayo skincare product sami nomendi kuphela lokho kunye lokho uma beniskemile ningalinge nje nithi umadlala niyangihlanyela mina ngazothi nganitshela izinto engizongena kuzo ngiyacela njengebele ngifuna ukuthimula kahle so uma uzothi hayi umadleka nje wrong person. I'm not the one. Yes. umadleka useyi-artist kuphi lutho yazi sengiyasho nje ukuthi in future ningabe senithi hayi khona umuntu othe umadleka kanje yabo kwa trenda umunye umsangane ladies house le engangithi mina kukhona umuntu othi mina ngondli ngithatha imali ngiyinike uma wengane anginayo noma wengane anginayo lengane engqanqi ngenhle zami yonke yebo so mase kuthiwa mina angondli ngiyaxaka nami thawu senginengane yezendelweni yebo kungenzeka phela umuntu unengane yabona ngoba sihlamba sihlephula nje asazi phela la kodwa nje awu ngibe giftani phela ngeke ngibe nengane engazi it's impossible yabo unless umuntu meqhamuka ehamba isikhathi ethi hawu wena madlela mina kunengane yakho engaphika manje mina nalento ukuthi mfethu hey sikhulile sibangaka mampongwa sebakithi hawu bakithi sikhulile sibangaka mfowethu silokhu sithi hayi i-pull out game yethu right i-pull out game mhlamba sinanzalo lento futhi iyangikhathaza ukhobe ngikhombe manje manje sibonga yazo so shada umntwana anzalo vele usuxayekile la ungabusazi ukuthi lethu maybe yabo kanti ayikho we are shooting blanks yes anginangane nje yezo kunesizathu sokuthi ngingenangane kodwa yona kuthe kuduze ngathi ngibala iminyaka evungewona inyanga but nje ngiyafisa futhi yazi ukuba nengane intombazana nje yabo ngibe ngoba girl daddy or daddy girl bathini uba wenkogane esilungu daddy is girl is daddy konlokho kodwa ngiyafisa ukuba kuthi mhlawumbe i-first born yami nje kube intombazana yabo leyo nto nje leyo kuthiwa yini ngasilungu daddy's girl dad or something so ifuna well ngiyafisa ukuba nayo ukuba cool girl dad yeah okay cool cat daddy's girl yabona bathu nje noma mangaba nengane yentombazane ngangijabulisa lo yes you become a girl dad yes there's yabo mfethu ngajabula yabo mfethu nje mfethu yabo ingane yami sengiyibambile lapha ndo olubanzi beautiful name sekuhleli nami lokho komncanyana phethe kanje ngibuka nje hey madoda yebo ngikuspoile yebo nje ngiyafisa nje ukuthi uba nengane intombazane bafo hey I have one myself yeah mfethu phela uNkulunkulu mengiphile phela umfana ngeke ngibe nankinga ngoba phela kuseyinsizwa ukuthi ayibonzi intwana yami le yebo kodwa nje mfethu ngibe nengane nje intombazane nje yebo ngithisa mina ayo hey ngihamba lakho bakithi la yabo ingane kuthi nangaza nje nento mhle feeling le engicaba engifisayo niyefisa yabo ingane mfethu encane mase kubamba ucicane kanje phela ucicane lo usugcwele isandla sengane bese ibamba nje lokho kuba ukuhamba la kanje mfethu hey
Yabona futhi la feeling nje yes. Sawubona insizwa ethanda ibele nge. Hawu bakethi. Sihamba nakho kuhamba akwazi yabo. What's your name yakufanisa? Ungifanisa nobani? That is my name. Yes. Sengihamba la ngikuphethe kanje ukuthi. Yabo. Bamina. Choda akwazi nokukhuluma. Inkinga nje la singaxabana khona. His name is Casey. Yes, that's my name. Madleka Casey Mduduzi. Yes. Sengihamba nakho la. Yes. Inkinga nje la yoba khona ila ukufaka amacici. Yo, ayi. Angiboni kanjalo ukuthi I can put my child if God blesses me with a daughter. My child kuleyanto le. Uthi afaka amacici. Uyifakela yena futhi mayisekhulile hayi. Angeke ngize ngwa. Do you mind ukungithisa intombazane efaka izibuko? Ngifuna ubona vele abafaka izibuko ngoba ababoni. Angifuni umuntu ozohambe bona bonke abantu emhlabeni. Ngifuna nje umuntu ola iduze amabone mina. Vele lokho engikufunayo vele. At all. Wamtshela ukuthi hambe nayo. Yeah. Uyazi indaba wena bafa. Mina mfethu ayi ngeke ngize ngikwazi mfethu ezo. There's ngeke ngikwazi. Cha sekuyakhala la. Yabo nje. Hayi kumele uyomfaka amacici. Mele siyomfaka uba. Uzoyifakela yena mase khulile. Hayi kuba nzima. Okay, hamba naye ke. Mina ngeke. Futhi nje ngizomvitorize noma ngicela bemvitorize kuze mayisekhulile. Ngikhona idanga kuze mase ngimtshele uma wakho lo wakufanele akumina. Yes. Uhamba ufaka ingane ufaka amacici aphashila amacici. Hawo, thumela mkhophandini. Sizomdala. Ufaka ingane la amacici abhede amacici ingane siyavuvukala endlebeni la. Yes. Hey. No. Angeke nje kuze ngikhona ebandla. No. Elephant no. Ngeke. Ibini mfethu uyabona nje futhi lezo zinto nabava mina mfethu ukhala kwengane kungiphatha kabi. Uyabona? Ngoba futhi ingane zeli hi yaphela. Into engiphatha kabi ukhala ngane ngiphatha kabi mina kakhulu. Ngoba futhi ikhayilana ingane yabo. Hey mfethu. Ikhaya ingane futhi yazi ngize ngishaya uguilt nami yo. Yabo. Yilokho engakufuni. Yilokho nje engakufuni. But yeah, nganza ukuthi ngiyazibona ngubaba kaGela. I have to be a good dad. I have to. It's a must. Yes, it's a must because I will be redeeming myself. Yeah, but my dad was too busy, trying to get us through school, working long hours. I want to be so present and playing now. Now it's okay. But yeah, when we so I have to, man. I want my kid to have my attention. I was busy, I understand. Isikhathi bephila ngaso esikhulisa nesikhathi esiphila ngaso thina manje isikhula akufani. If you try ingane yakho umfana, what advice will you give him? Uma se eka grade 8, I will start having a conversation about girlfriends. How uzothi umunye esemncane nje? You know why? Ingane is exposed to yonke into. By leso sikhathi lebe se exposed kwizinto eza online zemkhuba. Because obviously uzobe nefoni, obviously uzobe vuka itotolo zilimile izinto kanjani. Hey Daddy, hi. Yaphela. So then having a conversation ekanjalo with him as early as possible for me is a solution. Ukuthazi yabo. Ngimtshela ukuthi no ntwana. Maybe awakaqali. Mhlawumbe umuntu uzothi what if ukhuluma naye ngalezo zinto then activate ukuthazenza. Yebo. My thing of umkhuluma naye ngazo is me as a father telling him ukuthi emhlabeni kunje, so this is what you can do to prevent this and this. Yabo ngasho ukuthi hey yabona wajola nje wamethisa nje. Yabo, because by so doing you are not teaching a child, you are threatening a child
and the moment umthusa ngento umuntu ufuna ukuyitesta ukuze abone ukuthi yini lo ahlahla umthusa ngayo yabo. So the sooner I then Felicia sawubona no, so yabona uma uvuka lento yakho imile usasa uzobona enye into ozofuna ukuyifaka kuyo. So before we fire lapho, this is what you must know. Isn't there kanjalo, having that conversation, and also conversation about drugs. Sikhulise kabi thina abazali besitshela ukuthi umuntu obhema insango uyahlanya noma uzohlanya or kanjani yabo. Only to find ukuthi no dokotela laba basihlinzayo odokotela laba basilaphayo bayayibhemela nabo insango yabo, bayayiphuzela futhi yabo. So then ingane ikhula isixwaye ezinye izinto uyabona, to a point where maye ngabona udokotela obhemayo, udokotela ophuzayo, umuntu ukhule nalento ingeke ngangisize lo nje uyabo. But you just educate the person. No, people do that for fun. Some ke bethi bayayenza for fun bese ke bagcina sebestuck kube sebayenza sekuyibi lifestyle yabo uyabo. Impilo sawubona seku part of lifestyle yabo, then kuyabalimaza lana. So angisho ukuthi ungakwenzi futhi angisho ukuthi ukwenza decision yoba ngeyakho, but mase uqalile ufuna ukwenza yazi lokho nalokho. Uma ungakwenzi ke then that's good for you uyabo. So lento ukuthi ukhulisa ingane uthi uyayifundisa but uyayisabisa ngento. There's a different, if you teach a person about something they learn. If you ubasabisa ngawo they don't learn about it, bakhula beyisaba yabo. Thina sikhule sisaba nokujola uyabona, ukuba nentombi sazi ukuthi imozaba nentombi nathintana nje uyamitha umuntu antlutho. There's a lot that happens uyabo. Uma kuyintombazana I would tell her about ubuhle bokuzigcina up until isikhathi esokuthi yabo nje ukuthi kunobuhle lana ngane yami, there's this and this, you know. Mase umnika umuntu umnika ngoba sekusakwena so decide kahle yabo. Hayi ukuthi moke waqala wamnika usuyayiphazamisa kanjani ngeke kusaphumelela, ayikho lento leyo yabo nje. So kuyasiza mfethu, kuyasiza yabo. For me ngibona kuyi-advice right le that I could raise my kids guy. But no man, this is part of life kola yabo. Ayilento ucatha ingane iyohlala emakhaya le ithi yona izokhula ingane ikhule emakhaya izinto engayiboni, isithi mayifika edrobheni isibona ama robot ithi hayi ukona ama globe emgwaqeni yabo. Imsangano lento leyo, thatha ingane mfethu iyibona impilo, and as they grow they witness ukuthi okay kunezinto kanje kunezinto kanje yabo. Kungcono ingane ikhule into iyibona. I agree with, okay, kungcono ingane ikhule into iyibona bese ingane izikhethela yona ke yabo, ukuthi ayingeke uma ubhema lokho futhi uma from this mase kubhala lokho ufuna ukubhema lokho usuke kubhala lokho ukubhema lokho, oh then emva lokho uyohlala kanje yabo. Mina ingane yami, if God blesses me with a child, ngizotshela ngithi one thing that you must fear la emhlabeni is poverty. You must fear being poor. Good morning, Puti. Kunjani? Yeah, but you believe in soul ties? Well, I believe that people carry spirit, you know. As a person is a spirit, but people carry spirit, and leo moya leo then affect you if now spiritually you are not fit, yeah, then it affects you. It's not a soul tie, because now mase kuyi soul tie uzoyibreaka kanjani umuntu ozohlanganisa uvaseline namafutha no anyanisi uxayo lento le ihlangana lapha lento le yabo. So I just believe that people carry spirit. Thank you so much. How about it? I believe that people carry spirit, either good or bad, you know. Then get basic affect ngaleyo ndlela leyo yabo. So yeah, because umuntu ojayi mawufuna ukubreaka i-soul tie, you have to fast, you have to pray, you have to what yabo. Just emsebenzela lona omunye I think okay, just need to align themselves with themselves. Something ngiposte kwilokhuzana kwi WhatsApp yami izolo ngithe people suffer a detachment from themselves, then they want to attach themselves to other people. So you are not attached with you to a point where you want to attach yourself komunye umuntu. Abantu abayizwanga lento abantu ku-WhatsApp ngobani abayazi abisingisi phaya lezi ngane zawethu yabo. So it detachment from you means you overlook ubuwena, lokhu ngeke kwenziwe yimi izinto leyo.
just vibes ngizoblock antwana mawukubeka nje upost umsangano mawukhomment umsangano morning leyo ndawo bakithi khamba kanjani yabo so le ndaba yomuntu ke igcine eseba ne problem yokuthi ufuna ukuba ngapha I cannot function without usbanban. Oh, where's my girlfriend? I need yeah, so just attach yourself to you, man, you know. I want more saying ade kusho umunye colleague wami la uphila sand uthi hey Madleka, I was looking at your life ntwana yesterday evening and you have the same energy that you have last night. Wenza kanjani? Ngathi mina the main thing engenzayo ukuthi I am me to me. Yazondele. Ngiyimi mfethu. Yes. And what I am endlini is what I want to carry. I want to carry mangiza kuwe. Ngifuna nje ukuba yilowo muntu leyo. Angifuni ukuthi mangingedwa kuba ngathi nginenkinga zami uma nginawe kuba ngathi yabo people then end up sharing inkinga zabo nabantu abawrong yabo njengoba ngisho ngazo people carry spirit yabo le shanti sama sotize inkhumbuzo izinto eziningi people carry spirit. Thank you so much Mthamba. People carry spirit and ezinye zezinto abantu abatshela zona be it your success mo batshela ziyafa umtshela nje ukuthi asi ngicabanga ukwenza ukuthi ivele ifele into leyo. Why? Because banalowo moya bona uthi khona umuntu nje okukhonzile but unomoya ongaphumeleli unalento ukuthi nje ayi yabo ingakho nje sik-advise ungahamba utshela wonke umuntu into zakho. Hey malungu siyafunda ku bakithi awu Nkosi yami yabo abo mina futhi into engayifunda ukuthi engayibona kudala ukuthi umuntu ubethanda la ubeshada ngenxa yento melo wasethanda nawe ngaseshada yabo ngathi mina okay futhi mina umshado into lapha ebekwe kimi uNkulunkulu lento ibeke igcobe emazulwini lento uyazwa sekunabantu abawu4 abashadile uNkulunkulu wami mina futhi mina iphathi yo siyazama hey my God yes kodwa ke nyanyile nje ungibona. So what I'm saying is kukhona abantu mfethu othi mabatshela izinto zakho zife. Usabatshela nje zife mfethu yabo nje mfethu khona abanye abantu ubatshela sakudlala yazi ngicabanga ukuthi athi ayaya sishaya mfethu sishaya and uxake ukuthi lo muntu lo akaza ngisupport ngalutho yabo asishaya always make my day bakithi ngwanelile yabo sorry umtshele mfethu into zakho mfethu futhi ayisupport umbona akana mali akana lutho futhi ngakusupport ngamali ngakusupport ngalutho but ipresent yakhe lo muntu ikwenza ukwazi ukuthi okay into ukuthi uyizwe nayo ibalula yabo umtshelile ukuthi athi okay yabo mina ngelo muntu mina futhi ngiyachoma ngalokho uyazwa mina mangitshela inkinga zakho futhi ngithatha lathi ungazi ukuthi lo muntu akanakile uyazwa ungazi ukuthi hayi lo muntu la akanakile la phela thathelana ama rose angisangi gift ngani sengikhuluma futhi isingise ngaka mina nemkhwepha nina yabo futhi mangitshela ukuthi mina okay lo muntu anginakile yabo uthi ngimase ayibo then kwenza lena futhi yabo so trust me if uzongitshela something ingakho ngaqala eventing to case because uma ungitshela something kuyaphela yes umthwalo ubalula usaxoxa nje nami uthi uze ngathi kwehle mhlambe 10 liter wenkinga yezwa into le so nami into uNkulunkulu angiphile yona ayikho lamuntu engayenza yabo mina nginhlahle ehambayo ngikutsheleke mina ngeke futhi uplan into nami ife khohlwa kofa wena hayi into la hambe wena kusale into ngiyenze futhi mina yabo I destination inganza kwethu is something that you arrive at. I will also always say this. A destination is not something that you are going to, it's something that you arrive ngalindelanga. Yabo but you can speak your destination to be a reality kanjani na but in lokho confess ama in proclaimer khona lokho angazi lamagama engiwasebenzisayo kodwa abangaziyo mina abasuka nami ePitori bazokutshela ukuthi ngabatshela ngathi mina isikhathi sami sokuba sePitori sesiyaphela manifestation. Thank you. Yes bathi abantu hayo kanjani
Ukwazi kanjani ngathi no ngiyezwa ukuthi isikhathi sami sokuba sePitori siyaphela futhi siyaphela ngiyasizwa yabo ngabatshela nje sixoxa futhi sakudla ngathi no my time in Pretoria is coming to an end and I can feel it bathi uyaphi ngathi I will want to go to Durban but angazi ngiyaphi eThekwini kodwa I will want to go to Durban yeah while I was still in Pretoria I mean sorry in yongaze ngabo while I was still at home eSkhawini ngakhuluma nomunye esikhuluma over the phone ngathi mina ngizoya eManguza ngizosebenza eManguza wathi wazi ngani uzobona ngizosebenza eManguza akuphelanga u2 months ngabizwa eManguza ngosebenza ngiseManguza ngahlala noLorenzo umngani wami ubaba nje omdala kodwa ngibizwa umngani wami yabo ngamtshela ngathi mina hayi la eManguza lapho ngangiseno 5 months ngisebenza ngathi la eManguza ngiyahamba ngiye ePitori wathi ngathi ngiyakutshela wathi uapply ngathi ya wathi bakufona ngathi abafoni kodwa ngiyahamba yebo ngiseManguza ngisePitori ngasho ngathi siyaphela isikhathi sami sokubala ngiyasizwa futhi yabo futhi ngaleyo nyanga leyo ngizothola icall akuvumanga nokuthi ngithenge igrocer yabona nganginayo imali impela eningi futhi ngithi yazini ngiyothenga igrocer ngenzela ukuthi nje kule nyanga nangenyanga ezayo ngalokho ngihluphana ngegrocer yabo lo mjida phethe onyawo lodwa nto uyapi hey ngabatshasa kudlala ngathi hayi but isikhathi sami sokuba sePitori it's coming to an end I can feel it bathi bese washo ngathi ngiyakutshela yabo kwathi ngiya yabo and futhi yabona ngoba ngila ngiyezwa ngenza kwethu ukuthi I'm here and it's nice being here it's free but nje uNkulunkulu mfethu uyangikhombisa ukuthi okay this is what's supposed to happen next this is supposed to happen next yazi nganza kwethu ingakho mfethu mangikhuluma nomuntu mefuna ubudlelwane nami ngimtshengisa mfethu my life is so peaceful njengamanje anginayo inkinga ngicela ungangifikeli nenkinga yabo hayi no it's okay ngithi ngiyakutshela impilo yami is at rest yabo not at rest as inimile but nje yabo impilo yami nje mfethu ithulele kamnandi ngicela nje ungayimoshi and when I feel like ngathi uyayimosha yeah yezonto sokhumbule saniside yezonto leyo nganza nje uNkulunkulu wami mina futhi ngomuntu yabo mfethu njengoba ngisho nganza kwethu mina akazi mfethu there's lento kumuntu abantu abayithandayo hayi royal thothi umuntu ngona yabo sixaxa nje umuntu avela ngapha 500 yabo athi no but azi ngicabanga nje athi yazini yabo nami mangiyithatha mangiyithatha mali ngizothi ngiyafona futhi ngayibo hayibo mfethu le mali uyisande ngephutha noma into yokuphefumula engaka yabona ke lona usafuna ukublock hayi manje uthi ngiblock ukukhulu ukusheshsha azimblock nje khulu ukusheshsha yabo fast nje yabo siyifunde lento le nice ayiqhubeka kanjalo lokuthola sizomdala sorry sizomdala sibonga amarose ngaze ukuthi mina yabona nje umsindo mfethu ngiyawusaba yazo uzayikhumbule na kuranza mfethu mina ngiyabona mfethu ngiyathanda nje kube nokuthula yeah hayi ngeke umuntu wangwane uzikhali onokuthula yeah lutho yabona manje ngilambile mina kodwa nje nganza kwethu ngiyanitshela yabona uNkulunkulu is a good God is a good God yeah kangcobo siyahlonipha futhi continue to shine thank you ngisazoshine nganza kwethu yabona inkinga mfowethu lento engithi mina ngiyayifuna uBrakod vethi cha not now mina nawe ngesabara singaba right ngizithandela ukuthula kunomehlo wokuthanda ukuthula lokuthula no sawa lapho
body kamkhwepha hawu bakithi kwemehlo mina mfethu yabo mina mathi nginokuthula ngazathi ngisho ukuthi nala ngaphakathi uyazi ukuthula hayi ukuthi ngithi ngizoyithulela lutho leyo nto le mina manje peace of mind yabona mina ngazathi uma ngithi mhlambe ngithi kuwe ngisacela ungisiza into ukuthi bese uthi hayi no ngizolokhoza deep down ngiyaphinda ngizwe ngilokhu ngithi mina hayi njalo phela ngathi besikhulumile mose nje ngisho sebenjani uqhaza sebenjani mina bathi ukuthola la ngaphakathi la there's a running stream of water. Oh my god. Yebo, hawu bakithi khamba kanjani kodwa nganza kwethu ngiyamfuna umuntu ohlanya njengami nje one day yabo nje malinethe eThekwini uvethi madla I'm outside asahambe mfethu siyohlala emvuleni lapho ebeach sibeka imoto lapha sihlale nje kude kuduze eMozambique khona nkulunkulu wabo my god hawu bakithi hawu shibangofu hawu shigubo shibangofu anginakho ke mina ukuthula nginochuku nginesicefe ayangifuni challenge mina nkosami angifuni challenge ayidleka uyi tycoon mina yabona mfowethu if there's one thing that God is going to bless me with is a lot of money. Yes. And angicingi khohlwa. Angicingi. That guy is going to bless me. Ngiyazi nje. Ngaze ukuthi phela ngeke mina awu mfowethu ushuthwa ngaphila isikhathi singaka bese ngiphilela ukuba nje umfece nje. Yilutho. Yabo. Ngaze ukuthi yabo mina number 1 ngiyasaba ukuhlupheka uNkulunkulu wami ngiyakwesaba ukuhlupheka. Yabo mfowethu nangiyakusaba yazi ngendlela ekusaba ngayo ukuhlupheka ngiyasaba mina mfethu ethi ayikho into engisaba njengaleyo mfethu yes ngiyasaba nje ngiyasaba ngiyasaba mfethu mina ingakho mfethu into enomsindo ngiyifuni into yabo nganza kwethu this I say it with the goodness of my heart ngiyasaba ukwenza into engayi understand ngoba kusasa komele ngichaze and mangenazi impendulo mina ngoba kuyinkingi yabo yabona ukuthi ngisaba kanjani ukugaxela mina futhi noma thiwa abaholi bami la bangenzisa into yabona mina mfuthu angifuni enza sheshe kuthiwa cha no bakithi futhi nje ngitshela cha yabona manje sesiyahlulana ke angisakuzwa inhlobo yabo ngoba kuzokwenzeka iphutha la umuntu ozobuza kuthiwa uMadlade la angisakwazi ukuchaza ileyo nto nje ngisabayo yabo mangasakwazi ukuchaza and angifuni ukuzithola ngikwiposition empilweni yami where I have to explain myself ngoba ngiyazonda nokuyichaza nje yabo ingakho ngazi wethu uyabona I'm big on saying no but makuphelile kuphelile thank you I'm big lapho ngoba angifuni lokho na usuyayichaza manje phela ngithi manje la yabo ubonda abachithwe lamanzi yabo ingakho nje mina uNkulunkulu wami my God in heaven have mercy Bendile select Jameson hey man it's a Monday ngalento ehlukile nje ayi McD April how are you April okay you pull the charger I'm okay how are you I'm good ngicela mara ngicamula bakithi yo mudiwa wanga awu ngicela ama rose bakithi uNkulunkulu wami yeah angisakhona ukurecharge again ukhona uCapitec nje uCapitec nginawo
Uthi nje cabinet. Urecharge cabinet kwami. Hawu, Richard, oh, yimi anisangiboni nisho mina ngasangiboni. Anyhow madlekazi, idleka madoda. Hawu bakethi. Yimi lona mdu case. Mina sisomdala uyazi ke. Yes. Ngiyayithanda imali. Yabo. Mina ngenhliziyo yami yonke ngenza kwethu uyabona into ukuthi wena uthi imali impande yesona ngicela uniyeme leso sona mfowethu. Yeah. Yes, leso nje ngiyosifuma naseBhayibhelini nasezulwini. Ibodlela, yini ibodlela manje? You have cute lips. Cute into enjani? Enjani cute? Hayibo. Thank you. Kodwa cute. Ublonde kasizwe othi nginibonisa. Izinto ezibone eThekwini. Blonde. Usizi ublonde. Wase blonde. Hawu bakithi. Uhamba nobrother naye ogqoka We are blondely. Hey, I got a couple calls. That's the one. How bakithi? That's again. Oh yeah. Lokhu ikhofi lokuthi Hennis mfana kethi ungasabi. Ubana mfihlela. Ikhofi lokuthi Hennis mfana kethi ungasabi. Nkulunkulu wami. Ngenhliziyo yami yonke. Hawu bakithi. Asiswakho ngempela umthetho ngithi ncwa chef's kiss. Yes. Hawu mfowethu, hawu yini? Awusangiboni yini nganza kwethu? Capitec. Hawu bakithi. Hey. Ujola nini? Webhood. Question mark. VS. Mfowethu. Usabuza, ubuzani? Ungabuzi. Hla udabeni baba. Mulonto yakho ukubuzani ngiyonto le egcina usuthi hayi nobe ngibuza nje. Yabo. Le nto le awubuzi la action louder than words. Action louder than words. Action louder than words. Yes. Mfowethu lokhu ubuza kaningi hayi mfethu. Take your sense and leave. Ngiyacela lelo nkulunkulu wami, ngiyacela. Kukwena uthi uyayitransfer noma mo transfer but uthi mina ngithatha imoto la ngiyekhona ngifike ngithi hele nje bese ngikusendela DM ngithi naye yes Monday sokuma fra uyabona ade ngisho ukuthi ngoba ubuzana nje ugcina ushintsha itopic hayi so yabasha ngiyazi kahle ngazi noma lelo uyayiletha lapha uyiletha uthi madleka here's your gift uqedile yabona ngibonile nje lo obuza ngaka izamkhwepha jishwana ngibonile nje zisuka kodwa achithela amanzi umuntu uphethe obuzane ngowazi ukuthi uma enembuzo eminingi ngeke you learn to see you see to learn yabona see one see twice ubona kanye ubona kabili tsheleke mina yeah base kufudumala manje uzobona mase kwenzeka ngaze nje ngathi call 108 of you niyabona uney uthini nathi good so bona mase kwenzeka ngane yakwethu is all in your ball hayibo the ball is on your band court so bona nje ngawe usuthi kuphela we are family ngasithela ke no view once wami usithela uyapi wayemofuna ukusendebele sendebele mfowethu lento view once ngaza wethu view once awukhona namani funa number yami WhatsApp ngamaqhinga isho nje cha madlekazi funa number yakhe WhatsApp ngamaqhinga yes ngoba lento kuyafana uzothi view once ungisenda view once into engizoyilokhu ngizoyibona nje ukugcina nosuku yes ucansi ngizowenzani ngizokutrendisa ngebele hawu kahle mfowethu ngeke ngaphethu
if there's one thing nje uyibone yenze mina ngithandisela umsangano mina hayi ngeke nje is confidential ubuluzenda ngovi once ngoba le confidential yabo mzana udlanga ngami senda futhi ibele ibuke phela yabo kuze nakusasa manginenkinga yamehlo ngihambe ngeke khona ngifike ngibuke futhi abathi amehlo ukuthi uba rejuvenated ngibone futhi yabo mayele uyale ngebele she into wawuhamba ngayo nqunu la usase intombi into kahle mfowethu kahle nje hawu zikhona futhi izinto ongathi zibucayi yabona nje izinto engenankulunkulu ibele hayi Tutu kamba kanjani hey wena ngangicindezela kabuhlungu ngangicindezela omoda ngangihamba ngo-119 Ngekile nje ukugijima manje awuzofela emgwaqeni njengembuzi engenamnikazi mina bafo yazo advanced driving advanced driving into enginayo le yami kodwa ayile certified ngine defense ne offensive driving wangibona ngespeed nje wena uthi ha lo uchitha lutho defense driving ikhona mfana ngithi offensive driving khona meaning mavuka ukudrivisa kabi nje endleleni drivisa kabi with offense yabo ona mazinga amahle awu smile awu kanene ngikazi nokucela. So yeah, man. Otherwise, guys, have a beautiful afternoon, man. Morning to afternoon. Guys on check, I mean. So banana, masubona. So banana, ngosuke so banana. Hey, ne. Sikhona webuju. Omunye wayengeke alunga lutho. Mina la emsebenzini. Ngifaka imoto labathi imoto ngengene khona ngifake mina. Ngithulele futhi. Yeah, ngathi mina ngaqala ukudrive. I think I was 11 ngiqale nje ukushayela yabona in those years of driving from that age up until now angaze wele ngashayisa vele imoto nakhona iclash ya moto ayiphansi kodwa uyapress iclash athi khohle kancane udonga athi yaqhipha ukubhamba kwaqhipha into encane wathi yabo ngayifanga super glue angaze nangebhathi yabo mina ukuthathela imoto yakho lencane le othi wena ngeke iphume enhlabathini ngifaka enhlabathini ngiphile ngikhiphe wafunda kanzima lozo mfowethu mina izinto eziningi emotweni ngayifundela samina ezinye ngayifundisa ngefoni yabo mina mfowethu ngakushiya uhamba ngogear 5 ngihamba ngogear 4 uxaye uthona hayibo omunye la ushenge futhi oyengilandela ngeomoda sami semoto eclient ecindezele omoda ngilapha nje ngeGrand I10 kulokhosana sasami semoto client ngila ngogear 4 sinywa lapha yabona mawuzosuka moqala iphava uthi uyale ko Kloof ngilokho nje ngishe ngo4 ngiba mayinaza ngisho yes ay bonda so nje ngiyakupheqa nje mina emgwaqeni hlala kuye ungamiye awase ngapha manje funa la ntombi vela yapana awuloze izinto uzothenga imoto as long as you drive safe mfethu kakhulu safe hence defensive and offensive kanza wethu ngishiye manje bye bye
bye bye.